Kuyintokozo ukukhuluma nawe. Nkulunkulu kakhulu ndikubusise. Sicela ukuthi ubalekile kufanele ukulike, ukusubscribe, ukube member, ukunikela ngendlela onikela ngayo. Sideka la namhlanje uNtobeko akaZulu, uNtobeko Zulu ukuthi kusho iphupha la unekhanda elikhulu. Kodwa sicela isinqumo sokuthi inamba isenze kuphela ngomlandeli wechannel noma isenze ngo-9 ekuseni ka-5 ntambama kuphela, ungawusebenzisi WhatsApp futhi ungawasebenzisi ama-SMSs. Uma ufuna ukubuza uyafona. So 9 ekuseni ya 5 ntambama. So nake singakusho ngekhanda elikhulu, usho ukuthi la she had a big head in her dream. Wayenekhanda elikhulu ephupheni. Nake singakusho abanye bathi inhloko, abanye bathi ikhanda. So number 1, uma uphupha la ikhanda kungaba uphawu oluhle kakhulu mali elikhulu ikhanda, ngoba lokho kungashokela ukukhalipha ngokomqondo, kungasho uba nolwazi, ngasho uba nokuhlakanipha okuzoba usizo kwabanye abantu noma kuwe. 2, uma uphupha ikhanda, uphawu oludluma ikhanda lelikhulu, lokho kungasho intuthuko, ukuphakanyiswa noma udumo osuke lukhulu ongolithola wena noma uzofika kuwe. Amahubo 3:3, Amahubo 3:3, kepha wena Jehova isihlangu kimi, uludumo lwami lokuphakamisa ikhanda lami. 3, omunye ngathi uma uphupha ikhanda kupho imali elikhulu ikhanda, ngoba lokho kungasho inhlanhla noma ukubusiseka nje usuke lo muntu loyo enako emkhakheni wakhe. Ngaba nabantu abaningi abathembele kuwe, kunabantu abaningi ababukela kuwe ngenxa yalo lwazi, ngenxa yokuhlakanipha. Yabona uyobonga nomqondo okhaliphile. So Izaga 10:6, izibusiso zisekhanda lolungileyo. 4, omunye ngathi-ke uma uphupha la ikhanda kuwuphawu oluhlumali elikhulu ikhanda, ngoba lokho kungabe nje khomuthi umuntu oyitshelayo wena, umuntu ozigqamisayo, umuntu oziphakamisayo, umuntu ozikhukhumeza noma umuntu oziqhakambisayo ngenxa yolwazi nenhlakanipha nayo, noma ngenxa yamagalelo onawo, ngenxa yobuchule onabo wena. Yabona, so siyabonga kakhulu kodwa kuwuphawu oluhle kakhulu uma unekhanda ungesabi uma unekhanda.